Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sakuyise leso sikhathi Asha Madama namanzi. La sikhuluma ngendaba zomsamo, sikhuluma ngesiko and sikhuluma ngendaba zesintu. Uhlalo ingakho libizwa ngokuthi indaba yesintu. I bring this to you once a week ngo7 ebusuku amakusuku ngolwesithathu. Ikhona ke ne podcast ungayilalela kwi app yeGagasi and uyibukele na kwi YouTube channel yeGagasi as well. So namhlanje ke kwi discussion yethu so khuluma about something esingayinaki. Unokuzwa abantu bethi izinto esizisho ngemlomo yethu can build noma destroy omunye umuntu. Wakwayizwa leyo nto. Kuthiwa umlomo uyadala. Izinto esizishoyo zingenzeka. They even say izinto ozisho about yourself. Universe yalalela ukhuluma into then bisiyenzeka. Injalo na. Mhlambe nawe seke baqalekisa noma bakuthuka ngenhlambe enkulu, should we be worried about imbono nezinto ezikhishwa abantu ngemlomo yazo, or those esizisho over impilo yethu? Sizoyibuka ke ngokwesintu nangokwemimoya as well. Let me introduce my guest who's going to take us through that. Ngiyafisa ukuzwa perspective yakhe and then nawe ke ungaba iphathi ye conversation. uMadlandoni Prophet Magaja Geja. Madlandoni siyakumukela Gagasini. Siyathokoza kakhulu Sohlaza, sibingelela kuwe, siphinde sibingelele nabalaleli emakhaya ba. All right. Inamba yethu ke izothi 0861 596 596. Ngiyawathatha ke nama voice notes. Yona ke EVN uyithumela ibe mfishane uvele nje uqonde ngqo. Ubuso uyithumela ku 063 83 99959. Facebook ikhona futhi ipage lethi Indaba with Alex. Okay, Madlandoni ngiyafisa ukizwa ebesikhuluma ngendaba izinto abantu abazishoyo ekutheni ziyenzeka yini. Bukhona ubungozi or mhlambe into engakunika prosperity or blessing izinto abantu abazisho kwabanye abantu o ngabanye abantu. Ngicabanga ukuthi okokuqala ukuthi okubalekile ubani okhulumayo, right? Lo khuluma kuwena uyini yena kuwena. So iyona into eyinkinga kakhulu leyo. Angenza isibonelo nje, baningi abantu abakhuluma ngeSouth Africa kodwa akwenzeki lutho. Kodwa mangase kukhuluma upresident izwi lakhe lisukumisa yonke into ekhona eSouth Africa. So kuqala lapha ekuthini lo muntu okhuluma kuwena ubani yena kuwena. Khona umuntu ongasha amagama kuwena angenzi lutho futhi empilweni. Kube khona umuntu oyosha amagama abe nento ayishoyo empilweni. So nali igama kubalekile ukuthi libheke kuphi, libheke kuwe noma kwisenzo. Angenza isibonelo, ubaba wakhe athi uyabona wena mawudakwa utshwala la angeke ube yilutho. Akasho ukuthi awube ulutho. Ukhuluma ngokuthi kodwa mawungaguquka kuleso senzo ikhona into esengenzeka ngawo. Okay. So ukukhuluma ke kuqala lapha ekuthini lo muntu okhuluma kuwena ubani nanokuthi emandleni akhe kamoya unamandla angakanani ngokwama rankings. Ubekwe kiphi rank yini athi mayekhuluma yenzeke. Makukhuluma umuntu opowerful kunawe kunenkingane engase kuvelele or else futhi ekubusisa ngenzeka futhi kuphinde kube kuhle. So amagama into ekufanele siyisebenzise ngobuchule, akuyona into efanele siyikhiphe nanoma kanjani. Ingakho ngesinto kwakuthiwa qale uyehlisa ukuthukuthela before ukhuluma amagama. So amagama angakwenza ukuthi uxabanisa umndeni, angakwenza futhi ukuthi uphilise umndeni. So amagama vela ingozi, kubalekile ukuthi umuntu ayiqaphele into ayikhulumayo. Ngizonaka ke your opening statement in responding to the question yami uthe kubalekile ukuthi ubani oshoyo. Usewenza example ukuthi upresident angathi liyavala izwe ustage bani we-lockdown kwenzeke but not anyone. Thina sibe ba 100 shy toy kodwa still ingafani. Yes. Nansi iquestion yami then ephendula ngqo kulokho kushoyo. Yes. Kungenzeka yini naye ke umuntu ofanele like umzali akhiphe isiqalekiso but singenzeki? Ngeke uzube into yalutho kodwa utholithi umuntu uyaphumelela despite that. Phela iuniversity ineqiniso mthiyani iuniversity iya-check ukuthi lawo magama wakhiphayo ukusiphi isimo kufanele yini eze kuwena. Into ethanda ukuba nzima la ukuthi kukhulunywa amagama kanti nawe isenzo senzile sicaca ukuthi lamagama akufanele ngokwamadlozi ekhaya noma ngokomsamo noma ngokwenkolo khonza kuyona. Umzali wakhe akhipha amagama kuthola ukuthi
ukuthi uwena wrong maningi amathuba ukuthi lawo magama enzeke Okay. uyangizwa mthiyana in university in a fairness. yes inobulungiswa iuniversity kwenzeke futhi kwesinye isikhathi akuqalekise ngenxa yepower anayo uthola ukuthi ngisho ungenzanga lutho kodwa lento ayishilo kuwena iyenzeka ngoba kukhuluma umuntu owamnika wena ilungelo empilweni yakho nalinikezwe uNkulunkulu nabakini ukuthi maye khuluma kuwena izinto fanele ayikhulume zizokwenzeka kuwena. Even ekuhlaleni when we are hurt and see angry sisho izinto unokuzwa nje umuntu mhlambe ontshontshelwe imali eTexini uzwe kuthiwa othathe isikhwama sami engathi angavelelwa intembi agenqike kwenzeka ukuthi nokuthi powerful lawo magama powerful kodwa kuya ngokuthi lona akhulunywa kuyena yena ungakanani. Njoba ngishilo ngathi kungenzeka ukhulume kanti ukhuluma kumuntu opowerful kunawe afika amagama idalwa zakhe zikwazi ukuwavika angenzeki kuwena lawo magama yize esenzile senze siphi yize esenzile isenze simbi angithi angikwenzela isibonelo icala enkantolo lithethwa ngamazwi kodwa kuyenzeka umuntu owenza icala amehlule lo owenziwe icala aphume isigebengu kodwa aphume ngoba ukwazile ukukhuluma and ukukhuluma kwakhe kube namandla eindlebeni zolalela so nomhlaba ke unjalo ufana necourt of law la okuwukuthi kungenzeka ugwetshwe ngamazwi ento ongayazi kungenzeka futhi ungagwetshwa ngamazwi ento yazi kodwa kucounta ukuthi lona okhulumayo unamandla kangakanani. Umusanda kujoyina you're listening to Indaba Yesintu on Gagasi. Amazwi a powerful ngaleyo ndlela yini ukuthi angaba namandla over impilo yethu ukuqalekisa ukunika ama blessings. That's what we are discussing. I have uprofessor uProphet uMagejageja unathi on Indaba. Kuthina kwazi kwakho yini sike yenzeka kuwena kumbe mhlambe you defied all of that. I'd like to hear your views kumbe imbono nembuzo ungathumela ke voice note yakho ku 063839959. Ema VN ke leyo but inamba engena ngqokithi izothi 0861 596 596 ngizophinda 0861 596 596. Okay kwenzekani la Lithuli when umuntu bemgagule ngeinhlamba and bemkhulume kabi kube nenegativity ngezinto athukwa ngazo kukhona abantu abakholelwa ukuthi omunye zimnika amandla kakhulu izinto ezisuke zibhekiswe kuyena whether uzenzile noma akazenzanga kukhona isikhathi yini lapho inegativity nenhlamba ebhekiswe kumuntu kunokuthi imdicelele phansi kumane kube ukuthi iyona emnyusa even further. Okay into enyusa umuntu angicabanga ukuthi inhlamba sohlasa kodwa ngicabanga ukuthi the more ngikuthuka kakhulu ngenza abantu behalela ukwazi mase bekwazi bese bethola isite ebebengalilindele ngoba bebekubheka ngalenhlamba bakuthuka ngayo so once ubonaka makwenzeka isigameko kulama social media gcina ku trend akuthiwa kune video trendayo so abantu mabeyibheka bagcini kuyona bayadlula befuna ukwazi ukuthi ngaphambilini ubetheni lo muntu so uma bebona ukuthi lo muntu unento ephilayo ayikhulumayo begcine bene interest be like bezozwa lamagama mabo bese lo muntu egain power ngoba uthuko umuntu oyedwa abantu bathe mabesondela besondezwa intembe eshiwo ngayo bafica bamthola ukuthi akayona yonke lento lena uyabona so ngesikhathi vele umuntu ethukwa uyithola ipower ngoba uqoqelwa abantu ukuthi ayipresenteni ukuthi ubani into ke esengakwazi ukumshaya into azoyisho into engakwazi futhi ukumphakamisa into azoyisho yena kulesi sigameko abhekene naso ngaleso sikhathi. Well let me push it further then ngiyakuzwa ukuthi uthini let me push it further we the hour before lolu hlelo engilwenza nawe i-hour le politiki and all of that yes. And kuyenzeka uthola ukuthi in fact in some instances uthola ukuthi wonke ama political parties azobe esho something engekho right about one political power. Does that happen to abantu kuphela lento ishoyo ukuthi the more abantu be throw curve balls and missiles ngakuwena ingasikunnews? Does that happen even in politics? Yeah angithi nawe uyawuvula umnyango ukuthi lamagama angene noma wena uyawuvala umnyango phela usoze waba izinto othukwa ngazo i-decision ebalekile mawusuthika ukuthi wena uzipresenta kanjani so indlela yokureverse lamagama wena ukuthi ukhulume into engafani nale negativity ekade ithunyelwa kuwena so uma nawe uthe ngesikhathi ukhulunywa negative waphinda nawe wakhuluma negative sibhemile ke lapho lamagama seqalile asebenza kuwena yingakho amagama ajikijelwa kuwena nawe une chance yokwa reverse ngendlela ozokhuluma ngayo yingakho uyubona ukuthi kunomuntu oyedwa
uzosolwa ngento vele enza media statement eyodwa vele iphele yonke le nto abantu sebelalele lamazwi aphuma kuyena so lamazwi aphuma kuyena it's either ayayiphikisa lento eshiwoyo noma ayayivuma kulele kuwena ukuthi wena ke uresponda kanjani ukuze ukwazi ukunqoba iuniverse fanele ukwazi ukukhuluma kahle acwecwa amagama ozowakhipha iwona angakuthatha ashintshe ingqondo zabantu ngawe futhi See, ohlelweni lwesintu now sesihambe safika even on image and branding. Okay, sure. Ithi ngithathe uPrince Mthombeni from Inanda. Ukundaba yesintu eGagasini. Sabona Prince? Oh, yebo njani baba sikanani. Uyazi nenza kube nelokhoza kube le delay masikhuluma wena Prince ngisola ukuthi ngoba uvula iradio ngiyacela uyivale iradio yakho ngemuva khona sizozona kahle ukundaba eGagasini it's 7:16 guest yami namhlanje uProphet Magajagaja sikhuluma la ngendaba yobuhle nobungozi bamagama yebo Mthombeni ivaliwe sikanani noma sizona yebo sizozona kahle ya bese ngifuna ukufakazela ubaba ukuthi uqinisile kodwa kuya ngokuthi izinto yesu ikhulunywa zinawo amandla njengoba neBhayibheli isho amandla solimi kanti kuya ngokuthi wena msiyane ulimi lakho na leyithuka inhlamba uma uyigwena inhlamba cha liba namandla ayaphela uma umuntu lokwehleba ngabantu ithuka nenhlamba uyabona izinto ekanjalo hayi lapho kwamandla ulimi lwakho ayashabalala kodwa kelela uphatha kanjani ulimi lwakho wavele powerful okay mina ndo ngithi nakanya ngithi umuntu engicasula ngithi kuzokuba njena kuwe kube njalo ngempela ando ngithi sengathi kungaba ingakho nje ngivama ukuthi ngingadilwa ngize ngikhulume kuze weqe wona ngiyabonga baba okay imanje lo Mthombeni he says ukuthi he believes and uthi unesiqiniseko sokuthi yenzeka kuyena ukuthi ulimi linawo amandla kodwa into eliphuphisayo ukuthi into isho ingenzeki ukuthi ulisebenza kanjani wasenza example for instance mokhuluma inhlamba then sukusulu unqenda amandla ke ngiyafuna ukuzwa response yakho luna njoba ngishilo kulele kulokukhulunywa kuyena ngikwenzela isibonelo umuntu mayekuthuka ngenhlamba athi akuthuke ngesithe sithize awushintshe ube yileso sithu akuthuke ngaso but indlela okumukela ngayo lawo mazwi wena kubalekile ukuthi umuntu wena owasebenzisa kanjani amagama cishe ngiyamvumela lapho ukuthi uma kufika lezi zinto kuwena mhlawumbe ezinegative wena umuntu othi mayekhuluma awasebenzise kanjani amagama ngoba uma nawe wasebenzisa negative kulula ukuthi negativity ik-affect kodwa mawumuntu osebenzisa positive bathi bekhuluma mabi wena uwa reverse ngokukhuluma amahle lawo magama. Right, indaba onekakasi ngiyafisa ukuzwa itake yakho I'm taking ama VNs ku 06383995 ngiyafisa ukuthi uzothini mhlambe usuka wayithumela iVN but uthola ukuthi asidlali make sure ukuthi awukho umsindo ngemuva yabo nje manje ngikhuluma kanje uma usufuna ukuyirecorda please switch off iradio and uyenze futhi bemfishane sidlala ke lawa asuke kanjalo ngoba sifuna ukuthi azwakale kahle indaba onekakasi Sohlaza mina I think lento le it's true because last year ngangitshena ukuthi yazini angeke ngisasebenza kulomsebenzi ekade ngisebenza khona ngizobe ngisebenza omunye umsebenzi angisafuna ukusebenza khona because I was traveling too much so I don't know it so happened ukuthi this year I think it was January 25 I've got an offer from a local company in Durban and it was like a dream come true because I don't have to travel anymore so I believe it really happens I don't know but for me it so happens I was like telling myself next year I'm definitely not going to be working for this company and for real it happens and it happened all right Matlandon yeah njengoba esho ukuthi asiphinde siqaphele la kulabo abafunda iBhayibheli kuthi uNkulunkulu wayengenakha ngithi but asimuzwa engenalo izulu nomhlaba asimuzwe ethi I'm homeless asimuzwe ethi I'm poor but kuthiwa he said akube khona
so yonke into ayisho yayisiba khona vele kulele kuwena phela uNkulunkulu omkhulu wempilo yakho wena oqala okufanele uhlezi ngaso sonke isikhathi uyikhuluma into ofuna ukuyibona umehluko ukuthi khona into oyikhuluma namhlanje yenzeke ungakhohlwa ukuthi amagama akho phela anempi amagama waphikisayo so fanele ube consistent uyikhulume every day lento uyikhulume ize yakhe ama affirmations kahle exactly so you do it repeatedly uzuyikholwe nawe uyayizwa lento leyo ngoba isihlalo samazwi ukukholwa ukwakholelwa so amazwi wakhuluma ungawakholelwa afana nokuthi amazwi wakhuluma kodwa ungekho egunyeni angenze nje uformer president noma ngathini singayihlekela kodwa upresident ohlele esihlalweni sine faith kuyena so ke umuntu okhuluma amazwi akasazi phela nesihlalo ahleli kusona nelungelo lakhe ukuze wabone enzeka lawo magama. Right, indaba onegagasi sikhuluma ngendaba yepower yamazwi ubuhle nobubi okungadalwa izinto esizishoyo. Ungaba nequestion kumbe ube necomment kulento sikhuluma ngayo. I would like to hear ukuthi uyizwa kanjani wena. Inamba yethu ke izothi 0861596596 indaba onegagasi. Side ukuthi umuntu aze ayishinto khona labantu akubophela inhliziyo akubambela inhliziyo nje angakhiphi ngamagama ukuthi ngabe ihamba kanjani kulo situation yebo. Bopot yanibekala lapha e-studio. Ngisacela ukubuza mina ukuthi why ngathi ilezi zinto lezi ezingezinhle ezenzeka ezilalelayo ivoice namagama lawa akhulunywa abantu zenzeke lezi ezinhle ayivamisile ukwenzeka izinto zeyinqabe ngisho usuyibonile into ukuthi usuyiphethe yakho sikhona ilive elinqabe khona ngicela ukuthi mhlawumbe kwenziwa yini lokho. All right, two important questions. Leyo qala ubhutilo ubethi no singafocus kakhulu in spoken words that we utter through imlomo yethu but even nenhliziyo ukubophela umuntu inhliziyo nakho kunayo ipower bekuyicomment yakhe. Uqinisile wonke phela amagama amaba vele enhlizweni impi. Wonke umuntu othakathayo namhlanje isikole sakhe inhliziyo waqala wanenhliziyo embi wakhuluma kabi wagcina sephethe umuthi kulo wesibili le umbuzo engolindele loyo izinto ezinhle azukuthi umbuso wobuhle awunawo amasosha athekayo azovimba izinto ezinhle umbuso obumnyama unama attack akhona unamasosha akhona alwela ukuthi lento enhle ingafiki kuwena baningi abantu abakufisela okubi kunabantu abakufisela into enhle lokho kwenza ukuthi mangabe kunento enhle ezakwena noma uyikhuluma kodwa inezimpi eziningi efana idlule kuyona kanti le nembi ayilwiswa luthi vele isuke direct ngoba iyona vele elwayo elwisa lezi zinto ezinhle so mangikhipha amagama amabi kwalula ukuthi enzeke ngoba awana opposition ayikho imimoya elwisa lamagama ukuthi ahamba azafike kumina kodwa ngakhipha amagama amahle kunamagama amabi azama ngayo yonke indlela ukuthi awayivimbe lento. Sure. Siyaqhubeka indaba onegagasi sikhuluma ngobuhle nobubi bamagama akhulunywayo abanayo yini ipower kusukela kuqalekisa and kube futhi nanokuthi wena upowerful kangakanani. My guest is uProphet Magajakeja. Ungindaba anonymous sawona. Yebo sawona kodwa ngifika anonymous injani? Yes, sure. Okay, so ngoba wena anonymous ngenze njani ngithatha anonymous eqala ngibuyele kuwena noma ngizela sengiqhubeka nawe. Kuzoba kuwena phela angazi. Oh, ithi ngiqhubeke nawe ke and then I'm anonymous. Ngubhenkosi Ngwanyana minister. Yes, Ngwanyana. Yeah. Bengicela ukubuza kuMprophet ukuthi uma kunesiqalekiso mhlambe esaqhamuka njengephupho siyakwazi ukusuka. Saqhamuka isiqalekiso saqhamuka ngephupho kanjani? Mhlambe uthi ulele uphuphe umuntu eqalekisa mhlambe onjengogogo ethi ngeke ugane kanje kodwa ukuhamba kwesikhathi nangempela kungabe kusenzeka. Ugogo as in nanoma isiphi esinye salukazi nje noma ugogo wakho angazi noma ugogo noma umkhulu noma nje ake ngibeke iphupho ukuthi kwenze kanjani ngaphupha ngiyingane ngaphupha isalukazi sithi angisiqabule ngenqaba ukusiqabula futhi ngikugana kanjani. Okay, all right.
Nangikonyana. Yeah, angithi uyabona ukuthi lesi siqalekiso into ethile yasetshenzwa wakhelwa nje into ethile eza kuyena ezomenza lento. Asikho isiqalekiso esingasuswa. Yingakho kunesiqalekiso esithi masisuswa fanele amagama khona wageze ngento ethize. Angenza isibonelo. Umakoti mayikhulume kabi wakhuluma kabi kubabezala ekhaya. Akabuye ezoxolisa engaphethe lutho esandleni. Fanele kube khona into azoxolisa ngayo lamagama kuleli ekhaya agane kulona. So ke nala uyeza ukuthi lesi siqalekiso into eyamfica engenzanga lutho. Sekumele athole abantu abakwazi ukwelapha ngokwesintu kuze kugezwe lamagama areverse kodwa awakwazi ukureverswa engaphathanga lutho esandleni. Nakho ke Nkonyana. Hayi ngiyabonga kakhulu. All right, no siyabonga. The question la mhlambe kwi relationship or kwi family uthola abantu baxabene ikhona ubungozi bokuthi udle ukudla okuphekwe umuntu ningaka reconcile naye nisaxabene. Ingozi ngoba kuthiwa ngesintu indla kubi leyo awukudla ukudla komuntu oxabene naye yingakho imndeni eminingi iguliswa ukuthi bafike bexabane bese beyapheka bedle ndawonye kuhlatshwe kube nomsebenzi bedle ndawonye bengazange bayenza inhlambuluko lento yamagama indlela eserious ngakhona Mthiyana inhlambuluko ayenzelwe egcekeni iyenzelwa ngaphandle ngoba manje yenzele egcekeni hleze nijwayeze idlozi lomkhuba khumbula ukuthi indlela amagama abaleke ngayo khona izinto ankwenzela isibonelo umfowenu ashela unkosikazi wakho bese efike ezotshela isalukwazi la ekhaya hey ma ngikhathele mina usibani bani uyangishela la ekhaya athi uma wakho busuke waxoxela abantu lento athi umuntu bese ethi lalela ke makoti lento uzoyigcina la kumina ngeke uphinde uyikhulume lento la ekhaya why uyawabona lamagama ukuthi ane power yokufaka idivision engeke iphinde ilungiseke la ekhaya so ke amagama akhulunywe egcekeni siyawakhetha vele izinto zonakele kanje Mthiyana sikhulume izinto ezingakhulunywa ke kwaba ne case ngiyibona ku Facebook omunye umfana ekhuluma udaba lokuthi uma wakhe wayemshefa wagcinela le naye noma wakhe so njengoba elale noma wakhe wenza amanyala lo mama nalo mfana wenza amanyala kodwa lo mfana angeke saphinda be right yini ezomshaya ukuthi Mthiyana engabe saba right ukuthi lento njengoba seyikhuluma isinga divide ikhaya my divide ikhaya selizocheck ukuthi ubani okhulume lento yazi yafika la ekhona idlozi belikwazi ukuphila nayo iyamanyala ekhaya saying that as condona amanyala bekumele umfana aphuma yothola usizo kodwa angayifaki lento egcekeni ukuthi ikhulunywe ngoba yakhulunywa egcekeni isiwumkhokha wekhaya isizophinda yenzeke seqhubeka indaba amazwi siwashoyo abanabuphi ubungozi ngendlela esenza ngayo Sanibona Alex nesambulu sakho ya khona kuyenzeka kodwa makumzalo wakho kuphela into mayisho umzalo wakho kuphela hayi nombani akekho umuntu owazi ukuqalekisa umqalekisa umfowethu ngeke ngimqalekisa usisi wami umuntu oNkulunkulu kuwe njengomzalo uyakwazi umzalo ukuqalekisa mawumphatha kahle umzalo wakho wazohamba emhlabeni izinto zakho ivamile ukuba ikhanya kodwa mawamkhalisa wazohamba hayi kuyaye kube mahlakahlakana Ngiyabingelela Kakasinyi ngiyabingelela Alex nesambili sethu namhlanje uSindi wamshengu lo endaweni yasemshunduze ngithi mina ngokwami ngicabanga ukuthi into eyenzakalayo kodwa kudepende kutheni loyo muntu eyenzakala kuyena uyakholelwana ukuthi yenzeka ngoba yayishiwo kuyena because mina ngike ngabase inkonzweni eyaveza ukuthi ngakhuluma amazwi athile komunye umuntu engengikwazi kumdalula la then ekhambeni kwesikhathi sasiya naye enkonzweni watshela ukuthi lo wakhuluma amazwi athile kuwena so lamazwi ayasebenza empilweni yakhe iwona enze ngathi into zakhe azihambi kahle ngoba kukhaleleka ukuthi ulungise lento ayisho noma yena ayiqolise kuwena nawe wenze kahle kuyena ukuze akwazi ukuthi akuxolele so I think kuyasebenza kodwa ngingathanda ukuzwa more ngiyabonga all right siyabonga kakhulu kucacile asiqale kuleyo qala ke nomprofeti le umlaleli uthi ndo only makumzali wakho osho leyo nto because umzali wakho uNkulunkulu wakho Hayi wonke umuntu onepower engaphezulu kwakhe angakwazi ukuqalekisa umzali wakho kuphela ngenza isibonelo upresident ubaba weSouth Africa uyakwazi ukusenzisa izinto sizenze upremier uyakwazi ukusenzisa izinto sizenze wonke umuntu ohlele egunyeni elingaphezulu kwakho angakwazi ukuqalekisa bese siyasebenza isiqalekiso okay and then usisike uzokhuluma ngendaba yokuthi uqale wathi
only uma ubelievela kuleyo nto eshuwoyo, but wayesethi ke well kuhambe kwahamba kwa ukuthi umuntu wayekade etwistane naye ngisola singazothi mhlawumbe umuntu powerful lo I'm sure, and then kusafuneka ukuthi ngeke uzulungele uyilutho until you resolve inkinga nanamagama washo kuyena. Iyenzeka lonto angikwenzela isibonelo nje umthakathi mayize ukuthakatha ulutho naye angithi kodwa ukuza usebenzisa umuthi fanele akhulume igama lakho akhulume nento afuna ukuyibona yenzeke kuwena. Ngisasho namanje lento iya ngokuthi ubani okhuluma amagama empilweni yakho lo muntu unepower kunawe noma kana ipower. Yingakho mina ngikholela ukuthi njalo uma uvuka ekseni fanele uvuke ukuthi nje ngiyawa reverse amagama amabi akhulunywe ebusuku ngilele ngempilo yami ngiyawa reverse awana ndawo kumina bese uyaqala wena udeclare lamagama amahle. Asenze nje sibheka ama astrologist avela bheka izinkanyezi bese abantu baka May bazoba nje abantu baka June baba nje ngempela iuniverse igodle lawo mazwi abantu bese belandela amazwi akhulunywe ku-universe. Sure, 0861596596 ngizothatha uSindi is Marian Hill, uSindi kwasibisi. Usekakaseni Sindi? Yebo sanibona njani? Siphilile wena? Ngiyabonga but Alex ngicela ibingeli sihambe sakho lapho. Sindi? Siyathokoza. Yebo but ngicela ukwenzela ifavor, ngicela uyivale le yakhe red. Ngicela uyicima manje. Okay. All right, so biyela kusindi ngesikhathi savala iradio yakhe. Let's take this one. Kakasi. Sibonani studio. Nama ngahlangabezana nenkinga kanje. Nami ngangakhosa like umzali wami, umama wami nje. Intshela ukuthi yeze ngiphumelele. Ngeze ngibe nalutho, ngihlezi nje ngeke imigwaqo. Ngingaze ngenze lutho mos. Ngoba lo muntu ngiyazi ukuthi akaze angikhulisa bengena ndaba nami. And then uma ngimtshela zonke lezo zinto, and then uyangitshela zonke izinto ezibhlungu nazo zonke izinto. And then futhi bezinto lezi bezisho kimi zenzeka mos. Ngoba kwimanje nje impilo yami ngazi noma ngiyaphi. Iyangena noma ngiyaphuma. Kwimanje nje angisebenzi, anginalutho nje. Yeah. Sure. Kubhlungu ngoba mazi njengoba sishilo sathi umuntu onepower njengoba uma wakhe wamlethe emhlabeni lo muntu unepower kunaye so wonke amagama awakhulumile iningi indlela ukuthi agcine enzeka but usengalithola usizo ukuthi athola umuntu omdala emndenini ozoreversa lamagama aphathi isilwane esithize azoya naso bamgeze kuyo yonke lenhlamba ngithi uyazi kwaZulu umuntu mayethukiwe uyethi ngicela ungigeze ngenkomo ngicela ungigeze ngembuzi khona amagama ongakwazi ukuwageza ungaphethe lutho esandleni maye ngathola umuntu omdala nje abe nesilwane bamgeze ngalesilwane sisengasuka lesiqalekiso lo muntu maye eqeda abe nesipha azosipha lo muntu bese lo muntu eyambusisa ngoba awukwazi phela ukukhipha bese ungafaki lutho esikhaleni kusale ku empty so kuyofanele ukuthi kube ubani lo muntu omdala ngicabanga ukuthi maye khona umuntu omdala ekhaya ungamthola umuntu omdala ekhaya nasendaweni ngoba phela khumbula ukuthi ngesikhathi sikhule ngisho ubaba kwamakhelwane ube ubaba la ekhaya uma uthola umuntu omdala nje umhloniphayo endaweni umchazela ukuthi uyazi uma wangiqalekisa ngo1 no 2 no 3 then ngiyacela ukuthi ungireversele lamazwi hawu isiphelile njalo leyo nto bese umupha something yes azokhulumela phezukwayo ukuthi mntanami njoba ungipha lento uNkulunkulu akakubusise akakwenzela ukuthi nokuthi sesiphelile njalo isiqalekiso into efana no100 kanje yes ungamupha 100 but ngiye ngithi yakube into ezomjabulisa kakhulu khona asikhiphe sisuka deep enhlizweni yakhe all right ngibuyele ke Marian Hill so right ke Sindi yebo ngiyabonga futhi mdala sure ngiyahayisa yes my any question bengicela ukubuza lapho uneqalekiso zashiya empilweni yami impilo yami ihlala ibe right ibuyele back ibe right ibuyele back ngicela ukubuza ukuthi uma umuntu onukwayo but ungenzi lutho umuntu ungathakathi umuntu okhulekayo yazi ngiyithole ngingase understand kwayimini ukuthi where did I went wrong in life because ngumuntu othanda abantu I'm very loyal nje nginenhliziyo enhle but abantu engibancedile bonke life yami they become my worst enemies and lento iyangifrustrate towards my life angisazi ukuthi ikuphi kumele ngikwenze life okay all right ngicela ukubuza okunye kubaba lapha market jacket
Ngingasho ukuthi nginesiphiwo. Bengicela ukubuza ukuthi inkanyezi ukuyibona zihamba nothi ama-shooting star. Iminingi yaleyo ichazani because I've been asking abantu abaningi but abanginiki ulwazi lanele. Mawuthi unesiphiwo ezini ukuthi uyabona? Lento I've been denying it for quite some time because benginganayo understanding ikhaya sikhuleka. So lento yangichallenge ekukhuleni kwami ngaze ngakhula ngamdala. So manje isingichallenge kakhulu for 3 past years for iminyaka yami ewu3 bengakhona ukuhamba benginkinga yehip. Bengiba nenkinga yehip nge-Albert Luthuli bangitransfer Albert Luthuli kutholakala ukuthi ababona ukuthi kunani mase bese bafuna ungenza i-hip replacement. Mase ngiyambuza udokotela ukuthi uma ungenza i-hip replacement uzokwenza experiment ngami yini because awukhona ukubona ukuthi ngine-arthritis. Ngayidinaya leyo nto. Uthe mangabe ngiqhubeka ngikhuleka lento ekumina yaqaqeka manje nginomntwana ononyaka ngayibelethela so manje ngifuna ukwenza lezi zinto abayifunayo but manje ngifuna indlela yokwazi which way should I do it. Okay. Asiqale ngale yoqala ke le ukuthi everyone I have helped but becomes my worst enemy. Why? Okay, okokuqala la uyeza ukuthi unento ayaziyo kodwa angakayiqedi okwenzeka kumdalela inkinga lento yakhe yesipho. Number 2, kungenzeka ukuthi lo muntu ophethe isipho wangena kena wahamba ethukiwe. Kuyenzeka phela ubizwe ngomthakathi kanti ungenwe yidlozi elahamba livele linukwa nawe ugcina unukwa ngento ongayenzanga. So ngiyacabanga ukuthi into yokuqala fanele attend akahamba yogeza leli idlozi elangena kuyena ngoba ubheka ukuthi idlozi enjani liyamgulisa okokuqala malifuna ukukhuluma naye. Okwesibili uyithola esethukwa abantu ngezinto angazenzanga sekuthiwa uyathakatha. Kuyacaca ukuthi lo muntu owavuka kuyena umuntu wayenesiphiwo kodwa ongahlambulukile. So ke mayibona izinkanyezi nesikhathi izinkanyezi zisymbolize isikhathi. Each time ubona inkanyezi inyanga nenkanyezi kusymbolize time and season. Kusho ukuthi isikhathi esithize esifikayo empilweni yakhe sobizo alibizelwe ekufanele aceleke bamkhombisa indlela ukuthi njengoba esebonile ukuthi unobizo uphuma ubheka ngakuphi ukuze akwazi ukusizakala kulento. Before ngikudedele ngifuna ukukunika nje i-chance to respond to the advice oyinikiwe. Yebo manje ubaba khona lengilahla khona. Yabona bhuti omdala mengabe ngiphumela ngaphandle ngibuka inganyezi. Uqhamuka inkanyezi eyi1 ihambe iziyophela ubuye kuqhamuke enye yesibili ihambe iziyophela and azihambi ama-side awodwa zihamba ama-side ahlukene mhlawumbe zingashona endaweni ezihlukene different ways. So ileyo nto engifuna ukuyi-understand ukuthi ichazani. Okay, inkanyezi ngithi iyafana nengelosi. Makuthiwa umuntu inkanyezi yami kukhulunywa ngesithunywa sakho yonke leyo nto. So njengoba eyibona zihamba isikhathi esimficile leso sobizo lwakhe kushuthi labantu abamngenile ibona ba-appearisha ngemvelo babonakale ngeinkanyezi phezulu. Siyaqhubeka hope uzosizakala. You're listening to Indaba eGagasini. Namhlanje sikhuluma ngendaba yepower yamazwi esiwashoyo masiqalekisa abantu masidiniwe masibathuka uma ngabe sibabusisa kuthiwa kwabanye ungakwenza lokho but kungathishu but kokunye mangabe kuumuntu powerful leyo nto ingakubulala okwawena. My guest uProfessor Magajagaja uthi kwawena ungakwazi ukuthi ukhulume izinto ezinhle kuwe. He even advised ukuthi mawuvuka ekseni uvele ureverse yonke into engabe mhlambe bekade shiwo ulele. Then busuwenza ke your own affirmations. He says ukuthi enye ama solutions leyo. Wena ubona kanjani? Indaba on Gagasi 0861596596. Indaba njalo ngolesithathu from 7 to 8. Thank you for listening to my podcast because yonke show esiyenzayo uzokwazi ukuyithola khona and you watching us ku YouTube channel eGagasi. Ungabhala nama comments khona la. Sizokwazi ukuthi siwalandele sithole ke nama topic alandelayo. Ngizothatha now uMusa kaNtshangase usenkandla la ekhona. Sawubona Musa. Yebo njani. Siphilile kuwe? Hayi akufana izolo. Yes sir. Ayifethu lento ekhulunywa la angazi noma mhlambe ngithunekile yenzeka exactly. Ubaba ongalayo wathi mayi fanami ngoba ngiyabona ukuthi uqala ukukhula emzini baba angeke usilungele lutho. Ngithi ngizama ukwakha ukuphi. Uma nje beka ngisebenzi
ngihlanganisa impilo kanzima ngenxa yesiqalekiso saqhamuka kuyena. Imanga mfethu wathini ubaba kuwena? Wathi nje ngaze ngizengilungelwe lutho. Kwakwenzeni khona into mhlawumbe yayenzekile kuze kumfikise kulawo magama. Indaba iqala ekuthenini ena nje baba ngicela ukwakuguqa ngoba manje la ekhaya ushoda ngokuguqa. Wathena nakatshelwe ingane emzini wabo wakho ukuthi enzeni. Ngoba mina sengizama ukwenza into emzini wakhe. Ayikho into eyomlungela. Oh so akasekho baba? Ukhona. Isiqalekiso masikhiphile senzeka exactly. Umfana wasekhaya umzala wami ubethe akasimqondo ubaba ngoba kade ethuka ugogo. Besimqonde isimtshela into ayenzayo. Engathi kuthini sifika kabuhlungu ngoba sesikhulile. Wavula phinqane emoto washona lo mfana beqale lotho le. So akukho sengiyabuza nje akukho la uyifikelwe khona ukuthi ngoba uyabona lento ayisho ukuthi yenzeka uvela uzehlise ukuthi uyingane umani uyoxolisa kuyena ukuze izodlula indaba. Ngisho ngaxolisa uzokuxolela namhlanje mina ngikhuluma ngekholo uzothi namhlanje ngiyaxolela kodwa manje naxabana next month uzokutshela ukuthi wena wenze ngoMay wenze ukuthi ngosuku oluthile. So ngesikhathi senithi nifuna ukumqonda nale nenye insizwa ivele yalimala engozini yemoto ningakakwenzi lokho. Bekufela u3 days futhi sishilo ukuthi yena kwakulesithathu ithi ngolesihlanu ngiyeza ngifuna sizokhuluma lonke yavele yakinqana nemoto ngolesine. All right. No, sorry mfethu kuzwa leyo nto. Nangumgazi la. Madlandoni. Inkinga enkulu inkunzi inamandla esibayeni sayo. Kuyezwakala ukuthi ubaba igceke lelashiwe eligado uyena. So maningi amathuba uyabona lo muntu kushuthi uyena obayele emsamo. So noma yini ayishoyo maningi amathuba ukuthi enzeke ngoba igceke leli liphetho uyena. So into angayenza ubhuti ukuthi akaphuma akathola igceke aphume ekhaya. Hayi ngiyacela singene emlonyeni mfethu ngeke uze kwenzeke lokho sengicabanga kaningi. Into ezokwenzeka kuphela ukuthi ngizofa ngoba uthuka abazali usenayo mama wakho na103 kade ngithuka nje ngicanje boDisemba sonto edlule kade ethuka umfo wabo omdala kunaye uyabona ukuthi nami mangake ngiqale so ubaba wakho uthuka uma wakhe ogogo wakho ona103 and after that futhi bethuka nomfo wabo so njalo nje kunjalo but ayikho futhi into engikwenza ngoba ngisho ngingabuza ngithi kwenziwa njani nakunje ngoba awukwazi ukuhlala nomuntu othuka abazali bakho othuka abafowabo thuka umuntu ngabantu thina sibabiza ngoba basibabiza ngogogo ngoba sazi ukuthi bayigazi lethu yini ongayenza kumzali wakho ezokutshela ukuthi emzini wami angwenzi ukuthi. So mama ngabe ethene magatsha ngcono uma uphume wakho umuzi yini obona ukuthi ingakulethela ubunzima lapho? Kungalula mangasho yena hayi kodwa so yena ngithi yena ngicabanga ukuthi ngenza ukuthi. Okay ngikhuluma ngekholo mina lana ngikhuluma umuntu othanda kanjalo. Inhlobo yale nkolo akhonza kuyona? Ngicela ungayidaluli. Oh okay kodwa yini inkolo esembrace isintu noma yakamoya? Kakhulu sebenza ngaso nje. Isintu. Yebo. Okay. Right? Ngangiphinde futhi iadvice yami ithi ku right ngoba kusekhona uma wakhe akaphume umuntu oyomsiza ugogo yomsiza ukubika lelo gceke nesizathu esimkhiphe ekhaya ngoba uma ephuma isizathu engasishonga ekhaya kuyophinde kumdalela inkinga phambili but ngizwe khuluma ngomunye ubaba omdala osekhona ngizwe khuluma ngogogo akaphume bemshiye egcekeni bese bebikela idlozi isizathu sibakhiphe egcekeni lokho kuyokwenza idlozi kube yilona elidila naye. Sizobikela idlozi ubani uzobikela idlozi ngoba umfowabo abezwani ugogo kade ngithuka mina ngizobika naliphi idlozi lapho angithi ugogo khona nje ugogo yebo ya ugogo khona
ngibikele yena. Yeah, fanele ubikele ugogo ahamba akhulume emsamo ningashisa impepha akhulume achaze izathu. Umuntu onjalo niyamreport edlozini phela. Meniqede bese niyaphuma ngesikhathi niphuma nisichaze isizathu sokuthi njengoba siphuma uyazi ifana nanemthiyane njengomsamo othwele. Umsamo nesithwala ekhaya niyaphuma wena wabona umuntu mangabe emithi sisihlobo kuqeda ubuhlobo. Niyabuqeda ubuhlobo naye asale naleli idlozi okuyilona elikhohlakela athwala ngalo. Nina nithathe wonke abanye amadlozi niphume ngaphandle ukuze lisale lidile naye leli dlozi. Angibonge kakhulu ngathi ngizama ukulapheka. Right, siyabonga mfethu. Cha uzalwa insizwa kodwa esimene kanjena leyo nto ingenzeka ukuthi ukhona omunye umuntu kwi-family kuma generations oyekade nenkani kanje and okusazophinda futhi kwenzeke kwabasazozala. Obekade phathi ikhwama ezithize ezingaziwa umuntu eziyimfihlo la ekhaya. So lezi ikhwama bese zehla spiritual zehlele kulo avela benenhliziyo embafuna ukubulala wonke umuntu. Uthola ukuthi lo muntu ohambe ngaphambili ubethwele ngabo edla inhlanhla la ekhaya. Lona akazange afinyelele ekuthwaleni kodwa lo moya walomuntu ovukayo wehlele kuyena avela uqeda umndeni angafiseli umuntu lutho umthakathi ushoda ngemithi kuphela esandleni. Because nibiyene lapha en advise nabantu. Do you at some point as a prophet ni apply objectivity yokuthi uma ipatient izoconsulta wena izokutshela only izinto ezinhle wonke umuntu uyivictim yokuthi uyathakathwa but akasho ukuthi yena umprovoke kanjani lo ngale. So ku instance nje la kuzofika khona umuntu akhulume zonke izinto ezimbi I attributed to omunye khona isikhathi la nani eniba advisor khona nibe objective ekutheni sazi only iside elodwa. What if lo ophambe kwami uyena kahle hle uyi-instigator? Uyakwazi ukumuza umuntu ekhuluma ukuthi instigator le ekhulumayo bese uyamluleka before umelaphi ukuthi inkinga yakho ilana lana. Uyazi ukuthi Mthiyane mhlawumbe ngisale sengisho lento abantu abaningi abakholelwa ukuthi abathakathiwe banenkinga zasekhaya. 80% wabantu abathakathiwe. Umuntu othakathiwe unempawu ombona ngazo. Number 1, into yomuntu othakathiwe yonke into ethinta isandla sakhe iyafa. Ngathenga isite uyashona engakakha, athenga imoto imginqe ashona, athola umsebenzi kushone lo osebenzayo kusala laba abangasebenzi. So lelo khaya uyabona ukuthi lithakathiwe. But ikhaya elingathakathiwe elineyinkinga zangaphakathi uyasebenza kodwa ubayitoho, uyayiphatha imali kodwa uyavuza esandleni akayazi ukuthi yenzani, uyakha indlu yabangasenhla kwamawindi ayimali ayisangeni akwenze kulutho. So inkomba zabantu abaningi abanye wayibengenayo imali wayinikezwe imali wenza izinto ezingadingekile la ekhaya. Ngenza isibonelo wathuka abazali wathi ngiyanondla into engangitshela yona niyangondla. Idlozi lavela athi ake simphuca imali yethu ke sibona ukuthi uzoqhubeka abondle ngani ngoba nangu ethi uyabondla. So inkinga eziningi 80% wabantu esihlangana nabo abathakathiwe banezinkinga ezadalwa uyinkulumo zasekhaya, iziqalekiso zasekhaya, izinto nje eziyizimpi zangakhona phakathi ekhaya. Indaba on Kakasi, we have a TikTok page Indaba and the show uzoyithola kwi-podcast kwi-app ikhona ne-video as well. Ipower yamazwi siwasho ngomlomo siyabusisa siyaqalekisa. Indaba on Kakasi, umuntu uzohamba eGroovini abuye sedakiwe and then bese khuluma izinto ezi-reckless njengokuthi oqala nondliwa yimina la ekhaya and all of that. So i-universe nedlozi nomsamo uyakwazi ukuyithatha seriously into eshiwo umuntu edakiwe. Hey umsamo uyinkinga. Okokuqala nje ngikutshele ezinye zeziqalekiso zabantu isukaphi. Mawuke wangena notshwala kini ubaba wakhe engakaze engene notshwala. Ngisho ngafa usuyileli idlozi ekuthiwa liyinuka ekhaya. Walala nentombi kini uyihle engakaze ayifaka intombi. Sekuyinkinga. Walala nentombi embedeni kababa wakho. Wafika kuhlinzwe ekhaya wena ngoba wena ufaka imali wafika usufaka amateki wafaka izandla lokhu bathethisa beze bethi abantu abadala kunawe mabeza kwena beguqe phansi ngedolo bezocela kuwena kodwa kungawena omdala ekhaya sekonakele lento emsamo. Wathenga imoto kanti bakuthuma ukuthi hambe uyokwakha uround ekhaya. Wathenga iselfone uvele kunabantu nje ovele kusuka isigebengu sifuna ifoni kuyena uzuzibuza ukuthi saze ngani ukuthi uphethe ifoni udayiswe yidlozi ngoba lento ayenzile akuyona into ayeyithunyiwe isiqalekiso sangaphakathi ekhaya lento ayenzile. Okay, but umuzalwa isidakwa kanje at least kuba ngconywana. Yeah kuba ngconywana ngoba njengoba nobaba
ubaba wakho vele ephuza la ekhaya so njengoba nawe uphuza into ewufuzo la ekhaya akunconyana kodwa umshopho ufana uhlale bese uya attendwa. Okay, indaba onkakazi ngizathatha isifiso nawe Mafleka eRichmond show isifiso. Yebo sawona Alex ngicela ukubingelela kuba makhatheseka la kwena. Yes mfethu uthini mbuzo wakho Mafleka? Ngicela ukubuza laba abantu ukuthi uma ngabe mhlambe wake wona uyafuna wathi usiza utshwala ungoma singaqhabazi nomzalo wakho umese umzalo wakho mhlambe Okay, sorry mfethu yazi uline wakho awukho clear and ubuye unqamuke. Ngifuna nje ukuthi ngikulekelele kuze sisheshe sifikele isekhona. So wena waphuza wathi musudakiwe wasuxabana nomzali wakho, right? Yebo manje nawo okufundana ukuthi mhlambe khona amagama awakhipha athi ngeke bengilungele ilutho manje ngifuna ukubuza mhlambe ngiyalungisa kanjani lokho nami ngibe ngibuye ngidlala futhi ngiyavuma ukuthi ngeke ngangena notwala ekhaya ngingakaze ubaba angene. Usekhona yena uma? Angeke. Umama lo enaxabana naye waqalekisa usaphila? Yebo. Okay. Kulula ke mayisaphila fanele ehambe yoshweleza kumama mayingasekho fanele ahambe ayoshweleza emsamo esho ukuthi ngenza isenzo esingenziwa la ekhaya nalomshophi ngizowuvala akasakwazi kodwa ukuxolisa ngaphethela uthi esandleni sekumele kube khona isilwane aya ngasemsamo umama amxolisele naye mayisekhona. Sanibonani kakasini. I would like to believe ukuthi lesho prophetic on. You know, umama kamakhelwane when she was about to pass on wacela impepho. Apparently wacela impepho wayishisa elempeteni wathi ucela ingane zakhe zamantombazane ezingalungelwa yilutho because zihlulekile ukuba there for her uma seseyidinga kakhulu. I think 3 days later she passed on and manje ziyaphuza azisebenzi umuzi uyahlukana. So I would like to believe ukuthi ngempela into esikhishwe ngomlomo umuntu omdala iyenzeka. Ngithanda ukubingelela ku Alex Mthiyane ngenesihambeli sethu ubaba umprofessor Makechakecha. Ngisacela ukubuza baba uma kuthiwa mhlamba umzali waqalekisa useyingane uma usukhulile mhlambe engasekho emhlabeni uyakwazi yini ukuthi wenze ushwele mhlambe ngesilwane ukuthi lezo iqalekiso zakhe uzinqamule noma kuthi usaphila ke uyakwazi yini ukuthi uhambe uyokwenza ushwele ngenxa yokubuka ubude bohambo sukulona ukuthi izinto zakhe affect and then uzithobe umntwana. Ngiyabonga. Okay, siyabonga. Usisi lokuqala bethi uyafakazisa ukuthi kwenzekani kamakhelwane. Yes. And then ke lo wesibili uthi ke usungakwazini ukuthi uhambe uyozenzela ushwele wena. Ungaye ekhaya okokuqala ngithi waqalekisa ngesenzo yeka isenzo esadala ukuthi akuqalekise bese uhamba uyoshweleza awukwazi phela ukuthi waqalekisa udaki wathi yabona wena mawusadakwa utshwala ngeke ulungele lutho akaqalelisile lo muntu uthe mawusenza lesi senzo kusho ukuthi ngeke ulungele lutho okokuqala yeka isenzo okwesibili uyakwazi ukuthatha isilwane uyemsamo uyocela uxolo ngalento yenzile inkinga abantu bethu manje bajaha ukuyoshweleza esontweni beshwelezela izinto zasekhaya ethe esontweni engalungisile athi mina nginopastor wami akekho umuntu ozalelwe esontweni akho pastor la uzokusiza ezintweni zasekhaya ikhaya lidinga izinto zasekhaya ikhaya alidinge enyanga alidinge emthandazi lidinga wena uhambe uye ekhaya emsamo kwimvelaphi yakho uyoyithoba khona ushweleze lento besiyadlula. Yabona le party le ophetha ngayo it's a discussion we recently had yokuthi uma ngikona siphila nawe bese ngingezi kuwena to make peace ngixolise bese ngithi ke ngizoxolisa kuNkulunkulu. Is that taking a shortcut? Ngizokhuluma ngendaba yokuthi umuntu wone mina nje uNkulunkulu ngenapi la exoliseni khona izinto ezimbili khona ukureconcile khona ukuxolisa abantu bayakuphambanisa mangixabene nomthiyane bese ngiyaxolisa kumthiyane akunandaba ukuthi ungixolelile yini ume ngizonda mina ngixolisile kodwa asireconcilanga asibuyisananga asiphinde sibe ndawonye kodwa ngoba ngilibonile iphutha ngaxolisa seku right esayidini lami.
Alright. Sesifike ke ekugcineni besikhuluma ngendaba zamagama esiwasebenzisayo ubuhle nobungozi and size sayistretch saze safika ekutheni it's not izinto esisho ngamagama kuphela even imizindlo yethu because uyakwazi ukushinto enhle kodwa uthola ukuthi ngaphakathi inhliziyo igayibozi so bekade sikhuluma leyo ndaba ke no Madlandona Prophet uMakeja sesayivala ke iconversation yethu so from all what you have had so i-advice nje ongasinikeza yona yokuthi into kumele siqaphele siqiniseke kuyona with all what has been said to us izinto esazisho mhlawumbe sesinamahloni nanokuthi sibuyele emuva siyovuma ekakhulukazi kubazali kanje abazali bethu ake siqale kubona umhlaba uma bekhuluma udeveloper indlebe bese uyalalela uya actor lento abayishoyo ukuthina siyacela noma singacabana kanjani kodwa baphinde bazi phela ukuthi nathi sifuna ukuba nekusasa elingcono bangasiqalekisi ikhona indlela abangasifundisa ngayo impilo ngaphandle kokukhuluma amagama out of anger azodala ukuthi sivalekelwe izinto zingasilungeli noma bengasekho imizi yabo ingavuki iwe kanti wiswa amagama abashiya noma usho kusisi wakho uthi uyakuthakatha nje uyayibona leyo nto leyo bese kuthi nathi bantwana asibe nendlela yokwenza izinto siziqaphele izinto esikhule singakaze siyibone zenziwe ekhaya asiyigweme singazenzi Sure, sibonga kakhulu ke Prophet ama number zakho inamba bangangithola kuyona u067 287 4180 kanti ngamasonto bangangithola eMaritzburg number 285 njalo ngo10 ekseni inamba ngicela ukuyiphinda 067 287 4180 ku Facebook na TikTok uthi Prophet Makeja. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Indaba is produced by Mr. Spelele Nzuza, Kumvuka Mtumela, Gagasi FM. Okay, mawufisa ukuyilalela sisakahle le topic kumbe ufuna ukuyishare nomunye umuntu ayilalele ngiyaku-invite ukuthi uye ku-app yeGagasi ufike uyi-download kulula nje you download i-app at Gagasi FM you register there bese ke uyoyibheka as a podcast uzokwazi ukuyilalela kunane video yayo futhi uzoyithola ku YouTube channel yeGagasi nayo uzoyithola ke ku-app yeGagasi I always say mangabe ukuthi umlaleli wendaba uVVIP kule app because uzoselect nje i-channel ethi Indaba Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.